Maxwell, since unedlozi mawusho bengisacela ungisize la. Ngiphuphe nginikwa impahla ugogo omnyama. Ngabe kusho ukuthini lokho? Aw, Mahewu. Nasemaphupheni uyahlupheka uhamba uphiwe impahla. Ngiyabona wena ngathi usungikhohliwe yazi. Hey, usekwenzani? Nenzani? Nenzani? Niyalo. Wami. Nilo wami senja. Dlamini ngishayile wavika wagadla. Kusho ukuthi iscore u1-0. Beyisacela ungivumele ngipheke. Phela Mahewu. Phela khona uzonyanga amapayipi. Phe. Hayi, ngisa-enjoya ngomdidi. It's fine. Wena ngisazokuthola. Hey, Maxwell. Wathi wasela impompa ngithi wena. Impela, ubaba ongizale awasela impompa. Mana. Udula facts. Uqonda ukuthi thula mfazi, angithi. Hlala phansi. Maxwell. Ngokubuza nje imibuzo embalesa usuke ngizongathatha ngenzeni manje wena? Cha, Dlamini udula fasi uchaza ukuthi hlala phansi. Ucacisa phela. Angilawulwa mina, ngitshela mina kwami thini. Baba, ngakwenzela ukudla? Hayi, ngisa right mina mama. Okay. uDlamini kuphela right. Hayi nami ngisuthi. Hayi ke, shutenzela uMaxwell kuphela. All right baba. Maxwell, wozala kancane ngifuna ukutshengisa lo yambhalo lapha ya kuthayela. Hey Maxwell, bengafanele uvume uma Khuzwa yakwenzela ukudla if uDlamini enqaba. Hawu, yindaba. Hey, nami ngenza imistake efana neyakho this other time. Mahewu. Hayi ngoba mhlambe ngixambukele endabeni zakho. Cha. Kodwa kofanele unyisa amasokisi. Ngoba lengane uEmma izokushiya. Awu, Dlamini, uqale ngokuthi awufuni ukuxambukela indabeni zami. Chiki usuyaqambukela. Wemahewu. Ngagcina nini ukukushaya wena? Sekunesikhathi, why? Ngiyayibona indlela okhuluma ngayo nami ukuthi kade ngagcina ukuthandazela wena. Awu, Dlamini, ngiyancokola awu. Fuse kuhlala phansi. Hlala. Baba, ngikwenzela ukudla? Hayi. Angikakulambi. Okay baba. Hayi, kanti mina ngilambile. Hamba phela odlela ohlala khona. Hawu, Makhuzwana. Menzele. Hawu. Hawu baba, akalindi ngani ukuze kulambe wena mase nginilethela umkanye. Ha, uyaphendula. Angithi yena mama ulambe manje. Ngicela umenzele manje. Mtshele Dlamini. But baba uMahewu ufika manje lana. Ubani oyemzini yabantu elambile? Ho, uDlamini uyalibeka, uMakhuzwa uyalibeka. Hayi, mnikeze inikha Dlamini. Hayi akaqoki anda kuyacaca usayindoda. Ngizovela ngamtshela yeke mina uzoba isilima wena. Hayi, sengithuli. Do your thing. Mama, ngiyacela umenzele manje. Ay baba, ay. Awu, ngiyabonga Queen the Cause. Emathuneni sobona. Emathuneni sobona. Emathuneni sobona. Emathuneni sobona. Hayi, sengivele ngasutha yazi. We baba, uyambona uMahewu ungenza isisinku sejika ukuthi usesuthe yena futhi manje. Yona Mahewu. Awuzokwenza umkami noPopi. Dlamini, ngeke phela ningidlise ngenkani. WeMahewu. uMakhuzwa ubengafuna ukwenzela ukudla. Ngamforsa mina ngathi sakwenzele ngenkani. Usuzafuna ukudla manje wena? But Dlamini, ngeke ningidlise ngenkani. No means no. Ngeke ngasho wena. Ngathi lento yami yokungakushayi wena ikwenza ungijwayele kabi. Okay. Sengiyadla. Ha Dlamini, ngizodla kanjani uMakhuzwa engibuka kanje? Wathi flesi inkungifakela usheve la. Usheve wani?
Hawu, kanti ubengisabisa. Lalela, uDlamini awamkhipha isingesiso amabrooklet. Hawu, makhuzwayo mfethu. Uyazi ukuthi ngine-date tonight. Oh, shuthi kuyonyiwa-ke kulo date. Emathuneni sona. Dlamini mfethu. Phuma etoilet. Otherwise I'ma shit on you. Yo. Manje ngenze njani? Mhlambe ngivele ngigoduke. Hayi, uDlamini uyakwazi ukuthi uhlalaphi. And uma wenza njalo, ngeke aphinda kupha ukudla. Yes. Manje uthi angenze njani? Thatha nayo ithishu. Mesifika isinkwa usigoqe ngayo, usifihle kulela bhayede lisemva kwakho. So silahla mase sihamba. Manje uhamba uphethe ithishu. Hey, ngakhishwa isisu ngiseduze kwaKangubani. Wanginikeza iphephandaba ukuthi ngisule, kadabo kumdidi. Ngalala indaba ngingayifisi. Hayibozana umuntu esodlala liyashona ilanga. Molo madoda. Yangubani. Hayi angihleli. Ngiyadlula. Ne-interview la eShoprite. Hayi bungeve uhlale ngubani. Noma ngaba unayo lo interview. Oh, okay. Edlamini. Uyakhumbula usanda kufika la endaweni le ndoda inqhatha nawe? Hayi. Nini la? Awusakhumbuli? Hayi. Uzwile ngale ndoda efikele la endaweni ekuthiwa uDlamini. Le yakuthathela untombi. Hayi ngithathelanga, mina nontombi esabangani. Awu. Ngezwe kuthiwa wena wazama ukuqabula untombi. Untombi wathi, "Ew, no Maxwell." Akashonga ukuthi iwu, wathi no. Oh, wazama umqabula wanqaba. Hayibo, ngangidakelo kwaba yiphutha. But akashonga ukuthi iwu. Hayi nami sengichaza into engayizwa. Tshela lo uzwe ngayo ukuthi uyangidakela. Ngizwe ngoma. So ngitshela ukuthi angitshela uma uthi yakudakela. Ngubani ingcese bengazi. Oh bengisasho la. Kuthiwa le ndoda ekuthiwa uDlamini inenduku kanti iyasatshwa. Nami ngizwile kanjalo. Hayi kodwa mina abafanayo. Ngeke ngenzele ukuthi mina ngamkhabanye. Ngikhabe manje bhuti. Angizwanga bhuti. Uthi zongikhaba ngithi. Ngikhabe manje. Ngikhabe man. Hey webhuti, awuzoshaya umuntu ngihleli naye. Uzokwenzani wena? Sihlafuna pop. Hey. Wena uthe uzongikhaba. Khaba. Khaba man. Hey webhuti, mana Maxwell ungabaleki. Uyangishaya nje mfethu. Webhuti, mana Maxwell ngeke asakuphinda manje. Uyangiphila nje ngubani mfethu? Ngubani? Hayi me, ukuthi uthembele ngalesibhamu sakhe lo. Pho busho lanthi ngingabaleki. Wazi kahle ukuthi ngeke ungisize. Hayi no, mangifuna ukubona usazokuphinda noma sengithe ungabaleki. Ngubani mfethu utesta amandla akho ngobuso bami. Hayi futhi seke hawo. Hey Maxwell, ungasho kanjalo kumina. Ngofuna ukushawa kabili ngosuku olulodwa. Ngiyaxolisa mfethu. Hayi. Into yenzeka nini le angisayikhumbula mina leyo nto. Nasike isimpo sakho Maxwell. Enjoy. Oh. Hey. Hey Dlamini,
Bengisacela utshengisa uMaxwell leya nhlamvu yakho wabuya naye emasosheni. Uyaphika phela ukuthi kunenhlamvu elingana nomuntu obukhulu. Yena ziyo lo. Wazini wacelo? Hey we Maxwell, phela lesa story bengoqoqela ngaso uMakhuzu wayefaka amabooklets esikweni asikho bhuti. Hawu, uqonda ukuthini manje Mahewu? Nayi ke inhlamvu ye950 iJDJ. Wedlamini, phela uMaxwell isinkuvelo wasiluma kanye wathi simbi, wasifaka emgqomeni. Dlamini unamanga lo. Yona nje. Dlamini ngachaza. Yona nje. Yona satha. Ngala ukudla. Ekho umuntu ongasakazi ihewu ngempama kuqede kugcina yena.